I-ejenti ka-Oswin Apolis uLance Davids useveze izinxushunxushu ngokudayiselana ngabadlali njengoba umnikazi wePolokwane City ebevele enyamalala. UDavids we-ejenti ka-Apolis usikhanyisele ngezingxoxo zokudayiselana ezithinta lo mdlali wasesiswini weBafana Bafana nePolokwane City, yize amaqembu afana ne-AS Tunis, MC Alger, Kaizer Chiefs kanye neMamelodi Sundowns abemfuna kakhulu lo mdlali. U-Apolis ugcine ehlala kuPolokwane City ngenxa yokungahleleki kwesikhulu seqembu uJohnny Magaladi. Lo mdlali oneminyaka engu-23 u-Apolis uvele njengomdlali oshisa kakhulu ewindini lokudayiselana lakamuva. Ngangazi ukuthi uzofunwa kakhulu u-Oswin ngenxa yesimo sakhe ubefunwa kakhulu eNyakatho Afrika. uDavids ekhuluma kuSport Night Amplified no-Andile Ncube. uDavids ulandise ngezingxoxo eziphoxayo eveza ukuthi uMagaladi wayevame ukunyamalala ngesikhathi kunezingxoxo ezibucayi. Inkinga bekuwukuthi ngicabanga ukuthi uma sonke sizoba neqiniso, iqiniso liwukuthi bangene nezicelo futhi umnikazi weqembu wasamukela isicelo wavele wanyamalala emva kwalokho wangabe satholakala. Lokhu kudale izithiyo ezibalulekile ikakhulukazi uma usebenzisana namaklabhu aseNyakatho Afrika asebenza ngezikhathi ezahlukene. Njengoba iwindi beliqhubeka isimo sibe sibi kakhulu, uDavids uchaze wathi bekulokhu kudonseleka phambili kwabe sekuvalwa iwindi lokudayiselana ngabadlali. Nangaphezu kwemizamo eminingi yokufinyelela kuMagaladi, i-ejenti ithwale kanzima ukuphothula izivumelwano. Emahoreni angu-72 kugcine iwindini lokuhwebelana ngabadlali, iMamelodi Sundowns yenza umfutho wokuthola u-Apolis. Nokhona kulokhu uDavids ukuthole kuyinselelo ukuxhumana noMagaladi. Babe nezingxoxo noJohn wabe sephinde enyamalala futhi. uDavids uphinde waqinisekisa ukuthi iKaizer Chiefs ikhombisile ukumfuna kakhulu u-Apolis. Zisuka nje uma ngikhuluma iqiniso, iKaizer Chiefs ibimfuna ngempela kwasekuqaleni. Usho kanje ngaphandle kwemizamo yeqembu ayikwazanga ukuhlangabezana nezimfuno zePolokwane City zokuthi ikhokhelwe kusenesikhathi. uJohn wayehlezi ethi uyifuna yonke imali phambili futhi angicabanga ukuthi Chiefs inaleso sikhundla. Kwengeza uDavids kuthe kuvalwa iwindi lokudayiselana ngabadlali, u-Oswin Apolis wasala nePolokwane City washiya abalandeli bezibuza ngekusasa lo mdlali wasesiswini. Ngokuthakasela okukhulu okuvelile emaqenjini aphezulu kanye nezingxoxo eziqhubekayo eziphakanyiswa izinkinga zokuxhumana, iwindi elilandelayo lokushintshana ngabadlali lingaletha amathuba avuselelwe alo mdlali onethalente.